Siyakubingelela mlaleli ekhaya u-Apostle DMJ Khumalo webandla Christ Ministry Church of Miracles. Namhlanje ngihamba nomfundisi uKabela, ngicela sibingelele. Ngibingelela babukeli bonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabingelela nje kakhulu egameni lamandla igama likaJesu. Amen. Pastor Kabela, namhlanje siyabonga uNkulunkulu kuba nathi ohlelweni. Namhlanje sizobheka isihloko esithi ungabuyeli emuva, ungahlehleli emuva, ungabackslide. Kakhulu ngiyafisa ukusho kuba zalwane emakhaya wonke osibukele njengamanje ohlelweni, sibukele ku YouTube, ku Facebook, ku WhatsApp. Siyafisa ukubonga kakhulu kulabo aba like page nabasherayo. Ngiyamkhona uNkulunkulu namhlanje uzophinda abe nathi egameni likaJesu. Ngiyafuna ukusho ukuthi lapha emakhaya we are observing izinto uhulumeni ayishilo, imithetho asibekele yona. Siyasanitizer, sifaka ama-mask, sihlele emakhaya njengoba siyaleliwe uhulumeni. Ngiyamkhona uNkulunkulu ukuthi kulesi simo esibhekene naso sizodlula. Kodwa sisemakhaya kunalesi enhlizweni yami baba uKabela nabamfundisi ehleli kakhulu enhlizweni yami ukuthi kulesi simo esibhekene naso, yes, thiwa asihlale emakhaya, ayi ngoba kuliwa nathi, kodwa ke ngenxa yesimo esibhekene naso eSouth Africa nasemhlabeni wonke. Kodwa enhlizweni yami khona into ehleli kakhulu enhlizweni yami ukuthi njengoba abazali besemakhaya intona abayenzayo, nganje basemakhaya siyaleliwe ukuthi emakhaya sifaka ama-mask masiya ey'tolo noma siya la esiya khona ey'ntweni ey'balulekile fanele siyozenza. Kodwa ngiyazi abahleli emakhaya ukuthi abange bethu bakhohliwe ukuthi bangobani kuKristu. Yonke into isivele yahlala. Ngifuna ukusho ukuthi kuwena noma usekhaya kunomuntu wakamoya ophila ngaphakathi kuwena. Amen. And kunendawo esaphuma kuzo, as long as uNkulunkulu umamukelile umntwana kaNkulunkulu sikwi-lockdown. Ngizothi kuwena angingabi yonke into ebakwi-lockdown. Amen. Yes, your physical body uhleli nawe ekhaya, but don't lock everything empilweni yakho. Sinomuntu kamoya wondliwayo, akekho yena kwi-lockdown. Sinezwi likaNkulunkulu alingabi kwi-lockdown. Amen. Siyakhuleka i-praying ngabi kwi-lockdown. Yes. Ngizothi kuwena noma sikwi-lockdown, izwi likaNkulunkulu aliboshiwe, noma izwi likaNkulunkulu alikho kwi-lockdown, noma i-prayer ayikho kwi-lockdown, because lezi zinto engiyibalayo izinto zaka-spiritual, izinto zakamoya. Amen. Abange njengoba ngikhuluma isitha ngenxa ukuthi bakwi-lockdown sesithatha indawo empilweni yabo. Abange njengoba ngikhuluma abathandazi, abange njengoba ngikhuluma bazi-engage kuma-activities are wrong. They're watching things that are diluting umuntu wangaphakathi, umuntu wakamoya. Akuqali ngathi uba kwi-lockdown, akuqali ngathi ukuthi kube sesikhathini la singakhonzi ngendlela ejwayelekile. Umuntu memukela uJesu, emukela ivangeli, sike sabona uPaul umfundisi eboshiwe. Ngesikhathi eboshiwe kwangazi ukuthi ikhane la umuntu ongaphakathi eloleka khona kakhulu. Ngesikhathi eboshiwe incwadi uyibhale kunala ebhala khona, ebhalela ibandla, eboshiwe nebhalela ibandla, encourage abantu abangaboshiwe neboshiwe. Praise God. Ngizothi mina uwi-lockdown, but umuntu ongaphakathi ungamlokhi, umuntu ongaphakathi akangabi kwi-lockdown.
kunezinto ongazenza ukuze kuthi noma sekuphele sesiphumile kwi-lockdown umuntu ongaphakathi angaphumi segwalile. Amen. Ngiyathanda kafishane sibheke izwi lenkosi uJeremiah chapter 51 verse 50. Jeremiah chapter 51 verse 50. Ngicela umfundisi asifundele. Jeremiah chapter 51 verse 50. Nina eniphunyukile enkembeni, hambani ningemi. Khumbulani uJehova nisekude. iJerusalema lingene ezinhlizweni zenu. Now ngifuna sibheke lento mfundisi, iJerusalema ngicela ungiphindele lapho. iJerusalema lingene ezinhlizweni zenu. Can you pray for us? Baba egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, uNkulunkulu ngoJehova uyaphila uyabusa, uNkulunkulu wethongcwele, you are in full control heavenly Father, umhlaba wonke uNkulunkulu wethongcwele. Baba uthona amandla, khuluma uminister baba ngezwi lakho egameni lamandla igama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Now nina niphumukile balekane njani? Ningemi. La izwi lenkosi likhuluma ngoIsrael. Ngiyazi usekhaya. Bani ufuna ukusho lento ufuna ukukukhumbuza. Ungakhohlwa ukuthi khona lapho umuke khona. Amen. And lapho umuke khona kubiza ukuthi njalo uhlale uzi engage ngezinto zikaNkulunkulu. Amen. Amen. Uma ngithi khona abantu nje during i-lockdown asebe backslide kunabantu okuzothi mase kuphela i-lockdown nabo baphele asebephelile njengoba bekwi-lockdown. Kunabantu othema kwi-lockdown ugovernment me-announce noma memezela ukuthi kwi-lockdown empilweni yabo kwavele kwaphela. Uyabona imoto mfundisi ukuze iqhubeke ihambe bese emgwaqweni bese simene esihle yaseviso. Mina cannot blame government nge-lockdown. I-lockdown mfundisi kunezinto kwabanye abantu ezoziveza ebengabonakali. Kunabantu obucabanga ukuthi bamakholwa ngempela okuzovela noma sekuqalile kuyavela njengoba kuyi-lockdown ukuthi no bebeyamakholwa ngoba besesontweni. Njengamanje kunezimpawu kunezinto ezivela kubona ukuthi no laba bantu bebama-church goers but uNkulunkulu noma kubona ukuya enkonzweni bekushenga into. Amen. Ngaba ngimazi kubona ukuya enkonzweni bekukuphelezela. And during the lockdown sebeyavela ukuthi no laba bantu bebephelezela amakholwa but ukukholwa bekungekho kubona. Laba bantu bebephelezela amakholwa but ivangeli aliphili kubona. Ngizothi mina ukukholwa noma ivangeli alibi khona ngoba usesontweni. Amen. But ivangeli olumukelile ngesikhathi umukelisi uphamisana umukela uJesu khona la uphuma khona ungena kwenye indawo. Praise the Lord. And ngesikhathi uphuma lapho uJesu bengena empilweni yakho, uJesu uphila kuwe. UJesu akaphila esontweni. Kunabanye abantu ekuthema kuqala i-lockdown, yes kubhlungu ukuthi uphila impilo ongayijwayele. But kwabanye izo-expose amakholwa mbumbulu. Kwabanye izoveza amakholwa ngempela. Kunabantu ekubezwe ngesikhathi kune-lockdown bathi lo hulumeni udlala ngathi lo hulumeni basho lokho nalokho. But kwabanye sekuqalile sebeqala uku-exposeka ukuthi laba bebama-church goer uNkulunkulu noma ivangeli belingekho kubona. Ngizothi mina la ukhona qala la ukhona khumbula uNkulunkulu usekude. Amen. iJerusalem maliphile kuwe. Meaning that ukholwa angabe sesontweni makube kuwe. Amen. Amen. Right now undise kunabantu ngathi mofika emakhaya Sunday ungabona imanga phane insuku ungabona isimangaliso. Kunabantu iJerusalem njengoba ngikhuluma lisekho kubona. Because sikubona iJerusalem, ngikhuluma ngeJerusalem ngikhuluma ngokukholwa, ngikhuluma ngefa, ngikhuluma ngokuphila okaChrist ephila kuwe engaphile esontweni. Amen. Abanye abantu njengoba ngikhuluma they're busy engaging themselves kuma activities abulala umuntu wangaphakathi.
Kunabantu njengoba ngikhuluma abanikeza uSathane indawo. Akuyena uSathane oyivulelile ibona abamnika nababe singamnikeza uSathane indawo. Amen. Kunabantu njengoba ngikhuluma nawe indaba yokuthi memezela ulumeni athi sikwi lockdown abavele bathi kubona enhlizweni zabo baphume nobovu. Ngamabazi babuyele empilweni yasekuqaleni. Aqali ngathi ukuthi sibe kwi lockdown. Amen. But umuntu ongaphakathi akangabi kwi lockdown. Yondla umuntu ongaphakathi. Amen. Yeka lezinto zenzayo. Musukuzingage ezintweni ezibulala umoya wakho. Amen. Umuntu ngelinga kuJesu umfundisi. Uthi uSathane linguJesu. Ukhuluma ngamatshe. Uthi akaphendula amatshe awenze isinkwa. Yeah. Uyakhohlwa ukuthi uJesu akazelile izinkwa la. Uthi umuntu angephile ngesinkwa sodwa kodwa nangamazwi. Praise the Lord. Lalela lo muntu ongaphakathi udlizwe likaNkulunkulu. Lo muntu ongaphakathi akadli lezi zinto omdlisa zona. Amen. Aqala ukuba ngathi kwe lockdown. Aqala ukuba aqale ngebandla namhlanje ukuthi lingakwazi ukuhlanganyela. Ngendlela ejwayele ukuhlanganyela ngayo. Amen. Uyakwazi ukuhlanganyela noNkulunkulu. Lithi eBhayibheli uma abantu bebabili noma bebathathu nami ngiyobakhona. Amen. Hayi bebe u100. Hayi bebe u1000. Uma bebabili noma bebathathu nami ngiyobakhona. Uyakwazi ukuhlanganyela nefamily yakho. Amen. Okay. Uzothola lithi iBhayibheli bebabili noma bebathathu. Does it mean uma ungekho umfundisi uNkulunkulu akasekho empilweni yakho? Does it mean uma engekho umzalwane ongimele phambili eshumela uNkulunkulu akasekho empilweni yakho? We are serving God, uNkulunkulu umoya. Amen. Yes. uJesu esimmukelile akabonakala kodwa unathi ngomoya. Amen. Uhleli nathi ngaphakathi. As I'm speaking right now, uJesu kumina ngaphakathi. Angidingi ukuthi kuze kume omunye phambi kwami ukuze ngithi uJesu khona. Amen. Uma bekunjalo ngiye kwenza njani uma umfundisi engekho phambi kwami ngisempini? Sikwe lockdown. But musukuvalela umuntu ongaphakathi. Sikwe lockdown qhubeka umondlo umuntu ongaphakathi. Uma ezinye izinto ngeke uyithenge. Izwi lenkosi usenalo. Ngicela mfundisi sike sibheke kunentoekuyenziwa uIsrael. Ngesikhathi inceke inkosi isentabeni. Amen. Waphenduka waba yi-lockdown kubona. Amen. Exodus chapter 32 verse 1. Elo from Exodus 32. Ngifuna sibuke abazalwane benelida. Ngosuka kwelida phambi kwabo yonke into vele yavaleka. Exodus chapter 32 verse 1. Abantu sebebonile ukuthi uMose ulibele ukwehla entabeni. Abantu babuthana kuAaroni bathi kuye, "Vuka usenzele onkulunkulu abaza kuhamba phambi kwethu, ngokuba uMose lowo umuntu owasikhuphula ezweni laseGibhithe asazi ukuthi wehlelwe yini." Yes. Now uyababona abantu ade bekhonza uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu engaphili kubona. Bona impilo yabo bazithi iphelele kuMose. Amen. Nababona iperiod uMose aseyihambile sentabeni. Abantu njengamanje babona iperiod esikuyona during lockdown. And sebeze bakhohlwa izinto zasekhaya. Amen. Sisemhlabeni kodwa indlela esiphila ngayo uNkulunkulu asitshele yona uthe noma sezweni asibona bezwe. Amen. And therefore masingabona bezwe sinomuntu ongaphakathi esimondlayo. uMoses udileyile. Ukudileya kaMoses bengasho ukuthi ngeke abuye. Amen. I-lockdown ibonakala ngathi izinto ziyadelaya. Yeah. Ibonakala ukuthi ngeke kuphinde kulunge lutho emhlabeni. Amen. Abantu sebekhohle, abantu kahle hle badlala. Abanye amakhono njengoba ngikhuluma ayadlala.
Abange kwi-lockdown baphenduke koba umdlalo. Uzoxwayisa ibandla lenkulu, uzoxwayisa abazalwane ukuthi singadlali endleleni. Kunala uNkulunkulu esikhiphe khona, and i-lockdown kwabanye i-lockdown iphenduke yaba yithuba lokwenza izinto noma kuphila impilo ababephila ekuqaleni. Amen. Kwabanye i-lockdown iphenduke yaba yithuba lokuthi babuyele ezonweni badle izono. Lethu abazalwane, aqali ngathi uthi singamkhonzi uNkulunkulu ngendlela esifisa ukumkhonza ngayo. Aqale ngathi. Amen. But ngizothi uNkulunkulu uyakhonzeka ejele. uPaul noSila besejele lithi iBhayibheli badumisa. Uyadumiseka uNkulunkulu ekhaya. Amen. Uyadumiseka uNkulunkulu la ukhona. Praise the Lord. Bangcwele. Angazi lokuqala lockdown uthi ubhizi ngani. Bakhona impawu zoyibona abazali bebuye enkonzweni. Lento bezobikhombisa ukuthi nangesikhathi bekhonza bebekhonza bekude. Uyabona ikholwa la ngempela njengoba sikwi lockdown isikhathi sokuthi umuntu ayicharge. Because mayidluli lockdown, I strongly believe ukuthi uNkulunkulu imali uzolibeka kwelinye igiya. Amen. Praise the Lord. But ngizothi musukudlala ngesikhathi lockdown. Amen. Mondlu umuntu wangaphakathi. Praise the Lord. Uma mfundisi nginanombuzo ngibuza. Babengenwe liphi ivangeli waPaul noSila? Uma besejele. I-lockdown. Amen. Ababhekene nayo. Abasakwazi ukushumana, abakwazi ukuhlabelela, abakwazi ukwenza ama-activities ade bevele bewenza. Bakuyi-lockdown. But i-lockdown abakuyona ejele. Iphenduke yaba yithuba elihle lokubonana noNkulunkulu ofuna uNkulunkulu. Praise the Lord. Akazi mfundisi. Ungathini kubazalwane abasimukele njengamanje? Sikwi lockdown. Amen. Abangi lockdown iphenduke kwaba umdlalo. Badlala. Umuntu wangaphakathi abasamondli. Amen. But sibona uPaul eBhayibhelini benosila. During the lockdown. Yes. Bevalelwe ejele. Amen. The Bible says bahlabelela. Did you know ukuthi ngesikhathi behlabelela? Yeah. Kunabantu abasizakala. Amen. Praise the Lord. Badumisa. Bamdumisa bephakathi ejele. Uyadumiseka ukuthi uNkulunkulu lapha ekhaya. Uyadumiseka uNkulunkulu kulelo khaya okulo. Ukudumisa uNkulunkulu akubizi ukuthi uzobe sesontweni. Amen. Kahle this is a temple of God. Umoya ngcwele uhlala kithi. Amen. Angazi mfundisi, what can you say about abazalwane sebephinduka abadlala isikhathi se lockdown? Uyabona lesikhathi lesi esikusona akusona isikhathi sokuthi umuntu ahlala relax. Kodwa isikhathi sokuthi ube more serious about uNkulunkulu wakho. Sekuyisikhathi manje sokuthi sihlale kakhulu kuNkulunkulu, sifune kakhulu uNkulunkulu simfunisise. Akusona isikhathi lesi sokuthi bese siya relax sithi ngoba sekuyi lockdown bese siyahlala emakhaya ethu singayinike isikhathi sokuhlala noNkulunkulu, but isikhathi sokuthi sihlale kakhulu noNkulunkulu, we need to create isikhathi esibalekile emakhaya ethu nemindeni yethu, sihlale nje noNkulunkulu la sizohlala khona sixoxe noNkulunkulu, because kulesikhathi lesi uNkulunkulu khona and uNkulunkulu ufuna ukukhuluma nathi. So let us create more time ukuthi sihlale noNkulunkulu so lesizoza ukuthi yini kahle kahle uNkulunkulu le afuna ukuthi siyithole, because every time uNkulunkulu ekufaka isituation kunento that ekufana ukuthi uyifunde. So njoba i-country noma izwe lonke liku lockdown khona into uNkulunkulu afuna ukuthi siyifunde kulesimo lesi asifake kusona. So mntaka baba, it's up to you. uNkulunkulu ufuna ukuthi kube khona ozokufunda la, but kukuwena mawukuthi uzokwazi ukucreate isikhathi esidingakalayo noNkulunkulu, uzokwazi ukuthi ufunde lento uNkulunkulu afuna ukuthi uyifunde, because akufuneke ukuthi size siphume kulesimo esingene kusona singafundanga lutho, but
there is something uNkulunkulu asifundisa yona ekufanele senze sure ukuthi masiphuma la siphuma sesingabanye abantu masiphuma la siphuma sekho ku level esikuyona kodwa siphuma sesikwenye level because uNkulunkulu kunento ayenzayo uNkulunkulu ufuna ukusinyusela kwelinye izinga kodwa kubeza ukuthi sifunde we need to create time sihlale kakhulu noNkulunkulu lesikhathi uDavid mesuke ekhuluma uthi God give me the heart of wisdom to number my days akakhulumi la uDavid ngokufa kodwa uthi uNkulunkulu akamniki inhliziyo yokuhlakanipha ukuze akwazi ukumanage kahle isikhathi because sidinga ukumanage isikhathi sethu so that sizokwazi ukucreate isikhathi esidingakalayo noNkulunkulu lesikhathi lesikusona isikhathi se lockdown noma isikhathi la khona kukhona this pandemic ekhona ezweni lonke we need to create more time noNkulunkulu so that uNkulunkulu azokwazi ukufeza inhloso afuna ukuyifeza ngathi egameni lika Jesu kuna something big there's something gigantic uNkulunkulu afuna ukuyenza there is something engeke ngize ngiyichaze mhlawumbe ngeke yachazeka ngamazwi kodwa uNkulunkulu afuna ukuyenza kodwa ukuze yenzeke kuzobiza ibandla likaNkulunkulu ukuthi lihlale lifune kakhulu ubuso bakhe uNkulunkulu. Now ngamamazi mfundisi we are saying ukuba kwi lockdown amen uNkulunkulu akumsurprise. Praise the Lord. Amen. So there is no mistake. Amen. Yes. uNkulunkulu Amen. During this lockdown. Amen. La esasho mfundisi incwadi yoMshumayeli ithi konke kunesikhathi sakho. Amen. Ngiyayithanda mayibe ithi wonke umuntu uyanikezwa isikhathi nethuba. Praise the Lord. Webazalwana anganoma ngathi njoba during this lockdown uNkulunkulu unikeza ibandla ithuba. Lockdown mina mfundisi ngibuka ifana kubazalwane njengokhozi. Okay. Uyabona ukhozi mfundisi kunento eliyenzayo. Uma ukhozi selibona alisakwazi ukubamba kahle amachwane. Amen. Into eliyenzayo liyasithela liyasuka kubantu. Amen. into eliyenza liyawuyeka imisebenzi beliyenza njengamanje siyeke njengabazalwane imisebenzi besiyenza sikwi lockdown but i lockdown ifuna abantu abane wisdom abangazi ukukhomba ugovernment bakhombe nabangabani ikhona into ongayenza kwi lockdown ukhozi into eliyenza liyasithela abangabantu bangalibela ukuliblame njengamanje khona abantu abablame abantu ukuthi ugovernment wenzani ngifuna ukubuza ukuthi wena wenzani momzalwane njengamanje when we ikhle ne wisdom enjeni umi ikhle ngasabambi ayiblame abangabantu umi ikhle ma into yidla ngasayithola ayiblame ngabantu but ibheka kuyona ukuthi yini enza ukuthi ngasabambi njengamanje wena khona izinto athi ungasayibamba but God is giving you an opportunity ukuthi uyolona kahle inzipho uyovumela inzipho ikhulu into enziwa ukhozi lehlala in the secret place the book of Psalms chapter 91 that those who dwell under the shade of the Almighty, praise the Lord, amen, they shall abide in him. Amen. Those who dwell under the shade of the Almighty, they shall abide in him. Yes, you are in the season near lockdown, but we are abiding in Christ. As we are abiding in Christ, kunenzi phelo lega. Ukhozi maloqasha lulinzi. Ukhozi maloqasha ibhikyalo lengofa ngalo iyaloleka. Ukhozi maliqashile impiko lezi enzenza ukuthi likwazi ukuflya kahle ziyaluleka noma ziyakhula. Praise the Lord. Ngizothi mina sikwi season ye lockdown asibe njengokhozi asibe ne wisdom. Isikhathi sokufuna uNkulunkulu. Isikhathi sokukhulula umhlaba. Susawuthi wezwe. Awukwazi ukuthi usawuthi ukhale kanye namanzi. Awukwazi ma usawuthi ukhale kanye nophuthu. Uphuthu lidependele kuthina. Amanzi adependele kuthina. Isobho lidependele kuthina. Ukhali isitshulu sidependele kuthina. Umhlaba masikhuluma iqiniso mfundisi udependele kuthina. Ampini. Umhlaba udependele ebandleni. Amen. Ibandla lidependele kuKristu. Amen. Umhlaba iBhayibheli alisho ukuthi umhlaba abantu basezweni abawusawuthi wezwe. Ithina bandle siwusawuthi wezwe. Praise the Lord. Ngamamazwi noma kuyi lockdown uNkulunkulu khona kuleyo lockdown. Amen. Yes. Ngiyithanda lesho umfundisi uGabela.
ukuthi funda kuleso simo. Amen. Ayikho nemhlungu nje umuntu okwisibasiku abakwi situation aphume ngafundanga. Amen. Okay, ake sibuyele lana umfundisi. La uMoses usentabeni. Amen. Ibandla libona ukuthi uyadileka. Uyazi kunabantu ababona ukuthi le lockdown iyasidelayisa. They're busy doing izinto ezokhalisa impilo yabo. Amen. Abange bangena kwi social media ngendlela errong. Uyazi lento oyifida yona into ozoba yona. Amen. Mfundisi. Wena usebenza ama computer. Le information usukuyifida kwi computer usukuyifida lana. Usukuyidinga. Amen. Lento oyifida kwi computer uzokuyisebenzisa wena. Yeah. Uyifida kanje ngosekhaya. Yini oyifaka kuwena? Ngoba lento le information umuntu njena umuntu unjenge computer. Yeah. Lento ayifaka engqondweni yakhe iyadigesteka ngaphakathi. Lento ayifaka ngaphakathi izomanifesta ngelinye ilanga. Praise the Lord. Kunabantu ozomangala mase kuphela lockdown. Kunabantu ozomangala ubona ama results angakhombisi ube babazalwane. Yeah. Ngiyakithi uma umzalwane eJerusalem. Umzalwane naseBabylon. Yeah. Umzalwane akashintshi. Yes. Umzalwane eJerusalem. iJerusalem lakhe lenkonzo athi ilathi uya khona mawuhlangene nabazalwane enkonzweni. Okay. But nala ukhona eBabylon okulona njengamanje. iJerusalem liphele kwena. Amen. Ngiyathanda sibheke kafishane. Ngifuna sibheke uDavid. Kunezinto mfundisi. Amen. Ezenza abantu ba backslide. Namhlanje sikhuluma ngo backslide ngokuhlehla. Amen. Kunabantu abaza abakhalayo bakhale ngoSathane. Kanti bona bavulela uSathane into. Lithi iBhayibheli lingamnike uSathane indawo. Amen. Ngifuna sibheke afishane 2 Samuel chapter 11 verse 2. Samuel wesibili chapter 11 verse 2. Wathi kusihlwa uDavide wavuka embedeni wahamba ophahlweni lwendlu yenkosi. Wabona esophahlweni owesifazane egeza. Owesifazane wayemuhle kakhulu ebukeka. Ebamfundisi uDavid uvuka ngasikhathini. Wavuka embedeni ekseni. Umntwana ufunde kahle. Wavuka kusihlwa. Wathi kusihlwa uDavide wavuka embedeni. Kusihlwa. Amen. Now nansi into enza ukuthi abantu ba backslide mfundo ufuna usibheke. Amen. Position. Yeah. Position. Njengoba kuyi lockdown ukuphi? Njengoba kuyi lockdown ukuphi wena njengamanje njengomzalwane? Yeah. uDavid siyazi la sifunda khona. Amen. uDavid ibandla noma impi kaNkulunkulu ikwi position ethile. Iyohlasela. Uvuke ebusuku yena. Lalela wemzalwane. Konala uma parables uJesu akhuluma ngawo. Amen. Kufika abathile bathawo weJesu. Kutshalwe kahle la ensimini. Amen. Bathi kubonakala nokhula lokhona. Abanye moyazi imfundisi zoba kwi lockdown sebusuku. Amen. Abange bavumela isithu ukuthi sitshale ukhula empilweni zabo. Yeah. Ngenxa basuke kwe position. uDavid ibandla sempini yena uvuka ebusuku. Amen. Nevuka ebusuku akavukeli kempini. Okay. Ngabamazwi iposition akuyona ukwiposition errong. Lapha ngabe bekhona akatholakali khona. Yeah. Utholakala kwenye indawo. Amen. And indawo atholakala kuyona imenze waba expose. Wa exposeka esonweni abengeka asidle. Ngenxa ye position. Amen. Angazi ukuphi njengamanje. And nansi mfana uyisebaba. Sekufika abazobuza kuJesu bathi bekutshalwe kahle ensimini iside right. Why kukhulukhulu lingatshelwa? uJesu mephendula uthi kufika isitha. Yeah. Safika nini? Ebusuku. Angani noma ukonanga yini? Ukonanga uthi umuntu kakagule mina.
but kuvamisile mase kusebusuku abangwe nezimo. Umuntu angathi nakusisi ukuthi masubheka abantu bahamba isikhathi ebhedlela abantu abavamisa ukuhamba ngaso esebusuku. Amen. Yeah. Angadlula naka yini ukuthi umuntu emini noma stress adenaso. But ebusuku siba kwenye level. Yeah. Because isikhathi sesithe. Amen. Manje makuyisikhathi esithe kusho ukuthini? Kusho ukuthi umzalwa kahle hle ufuna ukunqoba. Onqoba ngesikhathi esithe sifuna ukutshala. Okay. Uma isitha sifuna ukutshala intembi yingesikhathi wena fanele uvuka usiphule. Amen. Because uthi uJesu isitha sifike ebusuku satshala. Yeah. Abantu noma niyazi bazalwane uSathane uyasebenza ebusuku. Ngesikhathi esebenza ebusuku ungakhohlwa. uDavid bengakhona emini ngesikhathi evuka. Bekuyisebusuku. Mevuka ebusuku befanele ngabe uvukele kwenye indawo la abantwana baNkulunkulu behlengene khona. Amen. But ngokweposition akuyona wavuka ubona okubi. Amen. Memvuka ubona inkosikazi yomuntu. Kunabantu njengamanje engabe bavuka ebusuku bathandaza. Mina lockdown ngifanisa nobusuku. Futhi sifanga ngabe bathandaza. But babhizi bakumafoni. And amafoni abangeni ngendlela eright. Bangena ngendlela errong. And iposition ngamama sibayilahlile. Yeah. And njengoba belahla iposition khona izinto abazohlangana nazo. Abantu babhizi namaphono njengoba ngikhuluma nawo. Yisebusuku. Yeah. Uma bevuka fanele bavuka ngabasi lalela. Ivamsile kunabantu njengoba ngikhuluma babanjwe spirit of lust. Spirit of lust asifulelwa ngomunye umuntu sivulelwe yibona. Kunabantu abazothi bebuya ngathi komumzalwane uthi kumina emfundisi ngiphethe umoya wenkanuko ngicela ungidelive. Ngiyambuza ukuthi wenzani wena ebusuku wenzani emini wenzani ngesikhathi efanga ngonikeza uNkulunkulu isikhathi uba nesikhathi noNkulunkulu wenzani. Yeah. Kunabantu umfundisi abake bafika esontweni bezoba ngiyavuma ukuthi enkonzweni ila kufanele kuhlangane wonke umuntu okhathele. Amen. But mina ngikubiza ngokukhathala uvuka ebusuku ubuka izinto engafanele ngoma yebuka. Amen. Akukhona ukukhathala lo. Uma uJesu izani kimi nina nonke nikhathele uthi izani emthwalo ijijele kimi. Kodwa kunabantu fanele beza nemithwalo baphinde bawulandele leminye imithwalo. Ukuyilandela umthwalo ukuthi ungene kwi social media ubuka izinto engafanele ngoma oyibuka. uDavid uvuka ebusuku ayibone ukube semthandazweni. Amen. Ubeleka ayibone ukuba ube nabazalwane empini. Sesempini bazalwane. Asibe kwi position. Amen. Ungabi kwi position. Kwenza umuntu abone izinto engafanele ngabe uyibonile. Jesus. Ungabi kwi position kwenza umuntu adle izinto engadliwa. And imphumela yomuntu ophume kwi position wadla isono wa backslider ibabhlungu. Position. Umuntu osuka kwi position ugcine bambana nempi angakwazi ukuyilamulela kuyona. Okay. Umuntu osuka kwi position ugcine bambana nempi noNkulunkulu angeke amsize kuyona. Amen. Kunabantu abakhala bathupha uNkulunkulu. Ababazalwane. Yeah. Ababhizi ngesikhathi engabe basiphula izinto ezitshalwa uSathane ebusuku. I-lockdown isebusuku bethu. Jesus. Kodwa kudingeka ibandla lizovuka lisiphula izinto ezitshalwa isithi. Yeah. Isikhathi sokukhuleka. Yeah. Isikhathi sokufuna uNkulunkulu. Amen. Isikhathi sokufunda izwi likaNkulunkulu. Isikhathi sokondla umuntu ongaphakathi. Amen. uDavid ungiyekela ophahleni. Abona unkosikazi kaUriya. Ubengeka ambone kube semthandazweni. Mfundisi angazi. Sisakhuluma nabazalwane emakhaya. Inhliziyo yami iyathinteka kakhulu. Ngabantu ababackslider njengamanje. Jesus. Enqathi abazi engage kuma prayers. Enqathi abalidla izwi lenkosi. I-lockdown noma this pandemic abantu ba-exposeka ukuthi bangobani ngempela. Amen.
Ake sibheke i-revelation because ngifuna sibheke kumuntu umfundisi kunomuntu osekhaya obackslidile oshayekile akasazi okwenze njani. Ngiyavuma uyifake yena because uNkulunkulu nento engithandayo uNkulunkulu before ubhala exam before ubhala utest yakunikeza iscope Jesus and iscope sakhona siyizwe. Amen. Uyazi ayikho into olingwa ngayo uNkulunkulu uyakhulumile ngayo. Ayikho wena into oyenzayo ongakhuzwanga kuyona. Amen. Ayikho njengamanje into ozingeje kuyona embi uNkulunkulu ungakhulumanga ngayo izwi lenkosi. Amen. And ekugcineni leyo nto izokhalisa wena ngeke ikhalise umuntu. Amen. Yonke into uthi uNkulunkulu lapha kweGenesis ekhuluma no Cain owabulala umfana. Yeah. Uthi isono is knocking at the door of your heart. But when you can rule over it. Uzindla ngento. Uyazi kunento engifundile ukuthi during i-lockdown mangivuka ekuseni ngithandaza nginesikhathi esihle noNkulunkulu. Amen. Kunezimpo enqobe ebusuku. Isikhathi esiningi izimpo kwazi kuyinqobe ebusuku. Yeah. Ekuseni ubambana noNkulunkulu. Okay. Why abantu bakwazi ukubambana nomoya engcwele ekuseni? It is because banqobile ebusuku. Okay. Basiphula izinto ade itshalwayo usathana ebusuku. Yeah. Kunabantu abasesebelela bengathandazile. Why? Uwikho umuntu wakamoya. Because of izinto abayibukayo, because of izinto abazenzayo. Kodwa ngifuna ukuthi umuntu osekhaya ohlehlile njengamanje. Yeah. Usengabuyela uNkulunkulu nezethuba. Amen. Nina niphungile enkembeni. Yeah. Balekani ngini. Jesus. Ngikhuluma nomuntu njengamanje. Udown. Udrainekile. Noma ethathandaza akusathandazeki. Yeah. Noma ethuzindla ngezwi, noma efunda iBhayibheli, ufunda iBhayibheli avela zela lala. Why azela lala? Okay. Mfundisi ukwanekusisa ukuthi abazalwana abaningi umuntu angahlala kwi-cellphone for 3 hours. Yeah. Angakwazi ukuhlala ezwini afunde izwi for 30 minutes. Yes. Usathane into ozophila ngayo uyakwenza ukuthi ubhoreke mawuyenza. Amen. Bese kuzothi into enza umoya wakho uzace akunikeza amandla ukuthi uqhubeka nayo. And kudinga kube wena odecideayo. Wena ufana udecide. Yes. Awudecide lo mfundisi. Yeah. Ngizothi mawuyikholwa elikholwa ngoba libheka umfundisi namhlanje expozeka. Mawuyikholwa belidepende kumfundisi namhlanje uexposekile. Ngoba wena usho ukuthi ukukholwa kwakho kumfundisi, ukukholwa kwakho kusebandleni. Yeah. Ukukholwa kwakho akukho kuwena ngaphakathi. Amen. Nevertheless, mawuzothatha lezi zinto engizokutshela zona ungasizakala. Amen. Ngicela mfundisi ungibhekele uRevelation Isambolo chapter 2 verse 5. Isambolo chapter 2 verse 5 kufundeka kanje. Yes. Ngakho khumbula lapho uwe khona. Uphenduke wenze imisebenzi yakuqala. Khumbula kuphi? Lapho uwe khona. Wenze ini? Uphenduke. Wenze imisebenzi yakuqala. Wenze imisebenzi. Yazi umuntu obackslidile mfundisi umbona kanjena. Umuntu obackslidile umbona ngokuthi uyayiyeka imisebenzi yakuqala. Okay. Mhlawumbe mfundisi ungasiza yini ukubackslider? Yini ukubackslider? Can you give us a definition of backslider? It is when a person turns from God to pursue their own desires. To pursue their own desires. Amen. So before ube pursue ama desires uNkulunkulu anawo ngempilo yakhe. Yes. Now the person is pursuing his own desire. Amen. Uyazi khona wena izwe kuphila kulona. Wathatha uJesu waphila kwenye izwe. Noma ukhona la izweni. And you were pursuing the desires of God. Amen. Because uNkulunkulu unemicabango emihle ngawe hayi ukubulala ukuphumelelisa. Kodwa uma umuntu ehlehla uyashintsha abuyele ezintweni zakuqala.
ama desires akhe abesentweni zakuqala Amen. ukunqalela kwakhe kube sentweni zakuqala ukufisa kwakhe kube sentweni zakuqala. Amen. Umuntu ohlehlile umbona ngokuthi uma kuumuntu ade busy ethanda ukukhuleka namhlanje asathandaza ngizothi vuka uyithathe. Amen. Yes. Uma athe vuka ebusuku ethandaza akasavuka ebusuku ethandaza usevuka athatha iselfone. Enye into umfundisi enza ukuthi abantu bahlehle njengoba kwi lockdown abangabantu banomunkulunkulu abangabantu nje abantu akangixwayisa umuntu osekhaya iselfone ayikhozo anything ospenda kakhulu isikhathi kusiyona uyithanda bese enhlizweni yakhe izisubstitute uthando lwenkulunkulu empilweni yakho uNkulunkulu loyo. Kunabantu njengoba ngikhuluma kunabantu njengoba bengilalele uma kwavuka into yokuqala iselfone uma ezolala into yokuqala iselfone empilweni yakhe iselfone uNkulunkulu loyo. And lezi zinto ayibukayo lezi zinto azinikeje kuye zona through that cell phone zizophila kuyena. Amen. Kuya ngokuthi yini lo oyenzayo kuyona. Ngizokuxwayisa ungabe noma uNkulunkulu ngaphandle kaNkulunkulu ophilayo. Yes. Iselfone angabe uNkulunkulu. Iselfone angabe into yokuqala empilweni yakho. Noma ngasayona iselfone angiyazi yini le wena empilweni yakhe ebaleka ukudlula zonke izinto ebaleke ukudlula izwi kaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu njani? Khumbula la uwekho. Yes. Ukubackslide kuwa. Amen. Bathi khumbula la uwekho. Ngamazwi uJesu xwayisa ibandla laseFesi uthi alikhumbule la liwekho. Ngicela ufundele uverse 4 khona lapha. Kepha ngenalokhu ngawe ukuthi uluyekile uthando lwakho lakuqala. Lalela la ukhona uyazi mfundisi konke engiyifundile. Uyazi uyakwazi ukuzimvuselelo nangale lockdown. Kuya ngawe uthi udlala. Yeah. Yes. Angiphinde sizothandaza. Kuya ngawe uthi udlala. Angiphinde kuya ngawe uthi umphefumulo wakho umoya wakho ufidayo. Umoya uyadla. Amen. Nenyama iyadla. Yeah. Methu Jesu umuntu angephile ngesinkwa sodwa kodwa nangamazwi kaNkulunkulu. Yebo. Usho ukuthi umoya wakho ukwazi ukufida ngesinkwa esibrown noma esimhlophe. Amen. Amen. Umoya wakho ufidwa ngizwi. Lalela umuntu wangaphakathi uyakwazi ukuthi build up amamasela ngokuthi uhlanganyele noNkulunkulu. Amen. Umzalwane akathi bevuka ekseni aphuma eminyango. But umzalwane wangempela mawuvuka ekseni oqala ofanele ubhekane naye oqala ofanele umbingelele oqala ofanele ukhulume naye uNkulunkulu wakho. Yeah. Before uye emsebenzini yosuku uqala ngoNkulunkulu. Sizothandaza mfundisi. Namhlanje ngifuna sithandaze. Ensure bazalwane how to build up amamasela kamoya. Amen. Mawuvuka ekseni awuqali ngemsebenzi yakho. Yeah. Lalela. Ukulala wavuka abazona iphukuphuka abangavukanga. Yinto efanga ngabe uyayibonga uNkulunkulu. Okay. Lalela. Uthando lokuqala seliphelile. Khumbula ukuthi ukuphi. Nansi into elimaza abazalwane mfundisi. Kunabantu abapholelwa uthando by association. Uze associate nobani. Yeah. Kunala uPaul ekhuza khona noma ekhuluma nebandla. Okay. Ukujwayelana nabantu. Amen. Ungafundela. Ukhuza ibandla. I think in the book of Corinthians. Yes. Amen. Baba saKorinte bokuqala chapter 15 verse 33. Ningakhohliswa ukujwayelana nababi konakalisa ukuziphatha okuhle. Ukujwayelana nani? Nababi. Yini ababi? Yini ababi? Khona lathi siphila khona. Yeah. Sayike into zakhona. Amen. Ziningi izinto engayibali uyazazi wayeka. But kunabantu abangaphumanga khona. Yeah. And ukujwayelana nabo
konakalisa ukuyiphatha okuhle ukujwalana kwami ukujwalana nabababi kushintsha indlela obuphila ngayo Amen. Amen. kunabantu mfundisi angazi ukubabona labantu abathi mase bekholwa bafuna ukumukela yonke into bayi-associate nabo bonke abantu uyagcina uyababona sebephila impilo ade bevele bephile ekuqaleni kuba ngathi kuseplanini kaNkulunkulu ukubackslide ngizothi mina ngakuthatha kancane ukubackslide uDavid wabackslide but ikhona ikhesi abuya nayo ibackslide because lento sibona enza uDavid siyibona isenzeke emzini wakhe Amen. Amen. Angiphini lento sibona enza uDavid siyibona siyenzeke emzini wakhe ukuphinga sikubona sekwenzeke emzini kaDavid uDavid uchitha igazi uyazi bazalwane khona uyazi ngithi mina isono sokuqala osenzile sikulidele kwesinye isono sesibili ngoba uSathane wakufaka esonweni nomvumela into afuna ukwenza afuna ukwenza ukuthi ungasaphuma esonweni uDavid ulale nomkamuntu isono sesibili ukubulalisa umkhwenyana walomo ukubulalisa uUriya Amen. yayibona enzini usuke kwiposition into esibili ayenzayo walala nonkosikazi womuntu number 2 wabulalisa uUriya yebo Amen. so mamnikeza indawo sizothandaza ungamnikeza indawo sona sokuqala noma you miss the point akekho kwiposition Jesus. number 2 ubona into angafanele ayibone Amen. ubona umuntu onqunu ogezayo lo gezayo ukwiposition Yes. ongekho kwiposition uDavid Yeah. wabona into engafanele ayibone Amen. ngoba akekho kwiposition uma esuka lapho uyobulalisa ngoba uzani sekhulele lo muntu Amen. uSathane into ayifuna njengamanje ake ngisho lento prophetically uSathane into ayiqondile ukuthi ibandla libe kwi lockdown lingazi ukuthi nasejele uNkulunkulu uyadumiseka nasejele kathandazeka i-lockdown akuyona blame ugovernment ugovernment uphephisa abantu Amen. Amen. sikwi-lockdown mfundisi mina umuntu ongaphakathi kumina akekho kwi-lockdown Yeah. sikwi-lockdown mfundisi umoya wami awukho kwi-lockdown Amen. izwa likho kwi-lockdown Yeah. umuntu ngesandla during lockdown Amen. because izwi likaNkulunkulu alilokhiwe Amen. izwi likaNkulunkulu noma lo phila uJesu ophila kumina akekho kwi-lockdown Amen. u-active njengoba ngikhuluma Yeah. but ufuna abantu bathi kwe-position Praise the Lord. ufuna abantu abazi uNkulunkulu wakho Yes. uthi uJesu khumbulane la niwe khona niyeke uthando lokuqala niyeke indlela ebenikhonza ngayo Yes. mfundisi kuyakhonzeka la ekhaya kuyakhonza Yeah. futhi uNkulunkulu ngiyabambana naye la endlini Okay. ngoba uNkulunkulu wami ngimshiyanga esontweni Amen. mfundisi angazi mhlambe lento ngisho angazi njengoba kwi-lockdown angazi sikhonza la mfundisi Amen. and usube nami for 10 years uJesu wakho mhlawumbe utshela abalaleli sesothenazi uJesu wakho unjani njengoba ukwi-lockdown angazi mhlawumbe kusathandazeki mhlawumbe usakholwa angazi sizothandaza Mposto njengoba sikwi lockdown nje sivalelekile sisemakhaya kuna something eyenzakalayo because ngingakufakazela ukuthi njengamanje njengoba sikwi lockdown nje but ngisho ukuthi isikhathi sengisithola kakhulu manje isikhathi sokuhlala noNkulunkulu ngisekhaya and njengoba sikwi lockdown once saqala ekhaya sathi siyakhuleka noma saqala sazi engage ezwini likaNkulunkulu ngivele ngizwa amandla kakhulu okudlula lesikhathi sisingakabi lockdown so njengoba umuntu ekwi lockdown njengamanje I'm getting a sense ukuthi we are recharging our batteries njengamanje si recharge umuntu wangaphakathi ngizizwa nginamandla kakhulu kunaseqaleni so njengoba sikwi lockdown nje uNkulunkulu kuna something big ayenza kunento enkulu uNkulunkulu ayenza ngaphakathi kwami umuntu wangaphakathi
the inner man use more healthier than before. Ngamama njengoba lockdown mfundisi siyasing umuntu uthola ithuba wena. Amen. Yes. Lokuthi ubuild up amasela umuntu ongaphakathi. Praise the Lord. Na mhlawumbe mfundisi noma uthola ifanga no wena uthi uthola ithuba noma umzalwane fanga uthola ithuba njengapha. Yini umehluko komuntu othi manje ngiphelelwa amandla? Yini wena uthi uthola ithuba? Amen. Uze umuntu okangaphakathi evuseleleka. Khona umuntu osekhaya othi fana ngabe ngithola ithuba kimi fana ngabe ngiyithuba leli. Amen. Kodwa uthi yena sengizwa ngiphelelwa amandla. Yini mfundisi ekwenza ukuthi uthola amandla abangabantu bephelelwa amandla? Ongenza ukuthi ngithola amandla ukuthi kuthe kulesikhathi ugovernment esinikeze lesikhathi lesi esikhethekile ukuthi sibe semakhaya. Abanye bathola isikhathi sokuthi bespende nemndeni yabo, abanye bathola isikhathi sokuthi benze izinto abathanda ukuzenza. Kodwa mina ngithola isikhathi sokuthi ngikwazi ukuthi kwi-schedule yami kube khona isikhathi engizosicreate ngisicreate uNkulunkulu. So leso sikhathi engikwazi ukusicreate sibe nje noNkulunkulu sihlale nawo uNkulunkulu ilapho khona uNkulunkulu enza khona umangaliso. That is why kumanje ngizwa nginamandla, kumanje ngizwa umoya kaNkulunkulu esebenza ngenye indlela. It is because ngikwazile ucreate isikhathi ngamcreatela uNkulunkulu isikhathi sokuthi sihlale naye sixoxe naye kube khona izinto uNkulunkulu azishoyo kumina lezi ezingakhaya usuku nosuku. Mfundisi ngifuna ngiphendule ubani ocreate isikhathi uNkulunkulu ocreate isikhathi noma wena ocreate isikhathi? Amen. Baba ocreate isikhathi. Ngama isikhathi ubonaso. Amen. Amen. Isikhathi ubonaso. I-lockdown kwena iphinduka yaba yithuba. Yeah. Kodwa omunye lockdown nayiphenduka yaba yithuba. Amen. Amen. So ngifuna ukusho lento mlaleli kumuntu osekhaya i-lockdown umfundisi iphenduka ithuba uzizwa more closer to God than before. Amen. Angikhuluma nezingceku zenkosi emakhaya. I-lockdown ayizinto zobulala abantu. Yeah. Kodwa i-lockdown izocharge abantu. Amen. Mhlawumbe ubuyingceke enkosi uhamba. Isikhathi sokuthi uchargeke manje. Jesus. Mhlawumbe ubuyingceke enkosi isikhathi ungenaso sokukhuleka noma isikhathi sokuthi uyinikeze isikhathi sakho noNkulunkulu ubunesikhathi nabantu. Yeah. Kodwa njengamanje usunesikhathi noNkulunkulu. uNkulunkulu uneze ithuba uthi ube nesikhathi sakhe. But I like what pastor is saying. Uthi uyena ocreate isikhathi. Amen. But uyena ochoose isikhathi asicreateile usinikeza abantu. Amen. Isikhathi sakhe noNkulunkulu. Akusona isikhathi sakhe namantombazana. Akusona isikhathi sakhe namangane. Isikhathi sakhe noNkulunkulu. Wena ukudecide life. Wena udecide uNkulunkulu. uSathane mengena empilweni yakhe akangeniswa ngoNkulunkulu. Sothi uSathane mengena empilweni yakhe ungeniswa isikhathi. Wena udecide usinikeza uNkulunkulu noma usinikeza yena. Lalelani bazalwane uNkulunkulu usiphila amandla. Egameni lika Jesu sinamandla. Sinamandla okunqoba ngaye. Sinamandla okunqoba konke. Sinamandla okunqoba konke. The Bible says we are more than conquerors. Sinamacho omunethuba nomzalwane unethuba. Njengamanje ubackslide amandla usawezwa. Amandla okuthandaza usenawo. But isikhathi sokuthi ungabuyela kuNkulunkulu. Nkosi yami. Angiphinda mfundisi. Isikhathi sokubuyela. Amen. Ungazenzi isiphukuphuku. Yeah. Ungazenzi umuntu ongaboni. Impilo yakhe phelayo. Jesus. Ukujwayelana nababi konakalisa ukuyiphatha okuhle. Ukujwayelana nabantu abangathandazi. Uyazi mfundisi khona abantu bakuthandaza kuthiwa kune cross night prayer. Thiwa ibandla neprayer banababhorekayo. Angazi noma uyazi uJesu beperform ama miracles mase yasuka. Yeah. Mase suka kayi kuyolala uyichurch. Amen. Why Jesu uyichurch ukuthi uNkulunkulu kodwa lemhlabeni umuntu. Amen. Uthe usemhlabeni wa understand iprinciple ukuthi uma imoto izohamba fanele ibhetri ihlale igcwele. Uma imoto izohamba fanele idlule egarage faka upetrol. Otherwise izophelela endleleni. Kunabazalwane yes ngiyavuma lockdown kodwa njengamanje ba down. Hayi ngoba abekho down ngoba kuyi lockdown. Ba down because yithuba ngabe banikeza uNkulunkulu lokuthi bayichathe bona ngokudliza ngokuthandaza bafuna ubuso onkulu. Kunabantu abazi ukuthi kuculeka kunabantu mfundisi abazi ukuthi worship abasesontweni.
Worship, uPaul worship esejele. Yeah. My God. Angani noma ngezwakala. Amen. uPaul uworshipa esejele benosila. Amen. uPaul uworshipa esejele benosila. Amen. Yeah. Oh, Jesus. Abaworshipi bese wipi baworshipa besejele. Amen. Sesothandaza. My God. Ngifuna ukuthi kuwena ophelwa amandla. Ngelo mkholo uNkulunkulu, we're going to pray. Yes. God is with you. God is with you. Jesus. Uma uJesu ezalwa uqanjwe igama Yeah. lokuthi ubani uJesu. Jesus. So uNkulunkulu mesuka ezulwini emhlabeni futhi waqanjwa igama Okay. uJesu. Yeah. uNkulunkulu mesuka ezulwini uze kubantu. Igama lakho Emmanuel noma kwathiwa Emmanuel. Yeah. God with the people. Amen. God with us. Ngamamazwi uNkulunkulu usuke ezulwini ezemhlabeni. Wazoba uEmmanuel. Yeah. Wazoba uNkulunkulu nathi. uNkulunkulu ngamazwi akekho entabeni. Wesikhumbula isitori sentokazi yaseSamaria. Yeah. Ethe khuluma ngokukhonza yacathi mina makukhonzwa kukhonzwa uNkulunkulu wale entabeni naseJerusalem. Yeah. uJesu memphendula uthi hayi isikhathi sishayile Jesus. ukuthi abakhulekayo ngeke basaye entabeni. My God. Angiphinde mfundisi. Yeah. Abakhulekayo ngeke baye entabeni. Did you know mfundisi ukuthi uJesu is the mountain of Zion? Uma sikuye sisentabeni. Yeah. Akusadingi sentabeni yena uyintaba yethu. Amen. Uthi isikhathi sifikile labakhulekayo bengasekukhuleka kule ntaba ninethi le eJerusalem. Amen. Kodwa bakhuleka ngomoya nangeqiniso. Amen. We're going to pray with you. I promise you. Fundisi, I promise labantu abasekhaya. My God. I promise umuntu osenhlizweni, umuntu ozophenduka enhlizweni. Yini esiza umuntu ukuthi abuyele eNkulunkulu? Uthi uJesu khumbula. Jesus. Uyazi ushawini. Uthi uJesu khumbula. My God. We are going to pray kabo salala. Jesus. Uthi uJesu khumbula. Wena ushake ngalabangani ohamba nabo. Wena ubungadlali endleleni ubuserious. Hey. Wahamba nabo wadlala. My God. uIsrael makusuka inceke inkosi iya entabeni yasa uIsrael wahlala wadlala ebumbela amathole. Wena kunoNkulunkulu osibambele bona because wena ubukhonza uNkulunkulu wasesontweni. But my God engimkhonza ulakimi. My God. Fundisa uNkulunkulu engimkhonza kumina. Angiphindi uNkulunkulu engimkhonza but kunento engithandayo uma ubackslide unethuba. Yeah. Uma uhlehlile unethuba. Oh, Jesus. Ithuba elihle namhlanje. Oh, I am calling you. Jesus. I am calling you. Khumbula wephi. uJesu yakuthanda. Kunencengo njengoba ngikhuluma. Ibishumayela. Ishayekile. Eke Nkosi. Khuluma nawe la ukhona. Ungavuka uyithatha. Oh, Jesus. Kunabantu abaphendukile ngawe. Yes. Kunabantu abamukela insindiso Oh, ngawe. yes. La ukhona kuyona indawo yakho. Yeah. Akuyona iposition okuyona. Njengoba manje usucashe njengoAdam because ingubo ihlubukile. Igamento obuyigqokile ihlubukile. Ihlubulwe yisono. Ungabuyela. My God. Wekuphi? Abange bawe ngalezi zinto beyibuka. Oh, Jesus. Abange bawe by association. By association nabantu abarong bathola impartation. Yes. Yes. Khumbula la wekhona. My God. I want to pray with you. We're serving God who said in his word, I'll never leave you Yeah. nor forsake you. uNkulunkulu akakukhumbula. Amen. uNkulunkulu akakukhumbula. Amen. But ngeke akukhumbule uma ufihla izono zakho. Yeah. Oyifihlayo ngeke aphumelele. Jesus. But oyivumayo uyothola umusa. Oyifihlayo ngeke aphumelele. Amen. Ngeke uphume izulu sithi alike iqile engayikhotha emhlaba. Amen. Ungaphili sengathi usaphila impilo yobungcwele. Ungaphili sengathi uSamson wasekuqaleni. Oh, Jesus. Lalela mfundisi. Yeah. Samson indoda enamandla. Okay. Very powerful man of God. Ebimuva kwe anointing
enamandla. Amen. But wamthatha usuku olodwa. Kwamthatha nje usuku olodwa. Hayi insuku eziningi. Sathane kunala kudonsela khona ngiyavuma. Wena empilweni yakho kunama giant washayile. Khala mawukhosi Sathane. Jesus. We're going to pray. Kunama giant washayile noGoliath obashayile. Sithola uSamson edansa. Edansiswa izitha zakhe. But uSamson esaqoqa ugcobo. Kunomuntu namhlanje uzogqoka ugcobo. Jesus. Kunomuntu namhlanje uzovuka mbatha. Jesus. Lama khoshada brade shena. Kunomuntu namhlanje uzovuka mbatha. Oh Jesus. We're going to pray. In short mfundisi sothandaza. Mathina ngceke zenkosi kunenceke enkosi emfuna sithandaze nayo. Engibukayo njengamanje. Egive up. Omunye usehlala emathaveni, omunye usephuza utshwala, omunye uhamba namantombazana. Khona lithi ukutrader. Okay. Ukutrade uku-exchange. Unikeza umuntu something ngenakunikeza ukuthini. uSathane ngesikhathi efika kuJesu emlinga wayefuna uku-exchange. Jesus is the chief cornerstone. uSathane uthi akaphendula amatshe. Ufuna ukuyenza yenze ngentando yakhe. Kube yena ithi uJesu alibele ukudla. uSathane befika empilweni yakhe akazile ngomnandi. Akayena umngani wamuntu. I don't care noma ngithengela iBM yomhlaba. I don't care ukuthi akakunikeza. Lithi umuntu uJesu kuyamsiza ntoni umuntu ukuzuza izwe lokho alahlekelwe isoli yakhe. Kunabantu abanikele ngomphefumulo wabo ngenxa yemali. Kunabantu abadlala iqiniso belazi. Kunabantu ababaziyo uNkulunkulu njamanje babhukude esonweni. Kodwa ngizothi likhona ithemba. Ngavuma uSathane adlale ngawo usungizwile. La ukhona ungabuyela kwiposition. La ukhona ungasukuma uyithatha. Praise the Lord. I-decision yakho. Yes. Thank you Jesus. I-decision yakho. Jesus. The devil is a liar. Amen. Yes. Kamaze ukugcina sothi khona ngifuna sithandaze naye. Kunabantu uNkulunkulu afuna basize manje. Nenkosi mhlambe kupho ngasho kule nceke esishayile. uSamson ungakhohlwa washayeka. Yeah. Ngelanga elilodwa anointing yakho. Walana nentombazane ngani? Hayi kaningi. Amanye amathangeni kadilani. Exchange. Buy trade. Amen. Udala umnikeza uthilani umnikeza umzimba. Amen. uSamson waluza ugcobo. Ya trade. Ya exchange. Ungavuma ukulahlekelwa ugcobo ngentombazane. Ungavuma amantombazana azo trade ngogcobo. Akunikeza umzimba uyinceko. Usale phansi ugcobo. Lento wayithandazela. Lento wayifastela. Uhlala isikhathi eside uthi uNkulunkulu ngisebenzise bese esandleni sakhe. Enye into elimaza abantu ukusebenzela uNkulunkulu bengeke esandleni sikaNkulunkulu. It is better ukuhlala uzube kuyena kubambe njengo ice cream. Uthi mawusebenza manje uyena. Athi beqhamuka uludila lefuni athola ukuthi ukuyena. Those who dwell under the shade of the Almighty they shall abide in him. Ungasuka emphemeni kaSomandla. Yebo mfundisi sesothandaza. Ngifuna ukusho lokhu kuwena mntaka baba ubizwe uNkulunkulu. And ngiyazi ukuthi njengoba ushayekile ulapho la ukhona isitha kunezinto esinyenyeza endlebeni yakho usathana ukutshela ukuthi usone kakhulu angeke usakwazi ukuthi uphinde uyibuyisele uNkulunkulu. Usathane ukutshela ukuthi saluso give up vele ayisekho lento yakho. Kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi ungalilahli ithemba mntaka baba. As long as ungakafi for the fact ukuthi usaphila wena kusho ukuthi lisakhona ithemba ngempilo yakho ikhona into uNkulunkulu asazoyenza nasafuna ukuyenza ngempilo yakho. Ngifuna ukusho ukuthi vuka uyithathe egameni lika Jesu wena usalindelwe egameni lika Jesu kuneyinkumbi zabantu uNkulunkulu akubizele kubona ekusafuna ukuthi baphenduke ngawe ukuthi wona njengamanje isitha sidlala ngawe eminyango uboshiwe ejulele lesitha but ngifuna ukukutshela ukuthi akakapheli mntaka baba njengoba
Uloku usaphila nje uNkulunkulu kunezinto ezinkulu asafuna ukuzenza kunama millions and millions abantu emphefumulo ekusafuneka ukuthi isindiswe uNkulunkulu esebenzisa wena akakapheli umntaka baba akakapheli lapho ukhona ekhaya. Do not give up. uNkulunkulu usakhona. God is still in control over your life. Wena okwakho nje ukuthi njengomphostoli kaDesho, remember where you have fallen. Khumbula la uwekhona bese uyavuka uyayithatha. Uvuka uyithathe bese uyaqhelana nezinto kade uzenza. My God. Mfundisi njengoba sikhuluma sothandaze ngibantombazana. Yeah. Ibifunde university. Jesus. During this lockdown ngisathi mingezela. Ibuyisa ithwele. Umzalwane ohambe esuka ekhaya betha kofuna isinko akayofunda ukuze abuye nesinko but ubuye nesiso ukhulelwe njengamanje Sathane emhlabeni ukuthi into efanele yenze ukuthi uqede ngempilo yakho the devil is a liar. Yes. Ungavuka uyithatha ubufunde university wabuya ubuya usukhulelwe usathana uthi phelile impilo yakho ungavuka uyithatha ithuba lakho namhlanje ikhona uNkulunkulu angayenza omunye ubegula wahamba wakozwa angiphindi wahamba wokuzwa kulabo kusho yena ukuthi banamanga bafike bamtshela amanga bathi unento enkulu ayikho into enkulu nawe yakula wena lalela ayikho into enkulu nakula udinga igama lika Jesu udinga isandla esinamandla udinga amandla kaNkulunkulu ongaphila yeka lezinto esigqokile amandla lokuphila awekho kulezo zinto amandla segameni lika Jesu lalela ubumzalwane ukhohliswa izinto kaSathane lalela bekuyiperiod bekuyisizini ebizodlula wena uhluleka ukubekezela isimo esodlula wathatha ezinye izinto wayeka iJerusalem ukuthi liphile kuwena wabuya nezinto zaseBhabhiloni lalela izinto zaseBhabhiloni eBhabhiloni phila eJerusalem. Thank you Jesus. My God. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Omunye angimazi sephinde kangake engaphumeleli kule exam ade ibhala and sitha simstripe off yonke into adenayo. Yeah. Into simtshela yona sithi ukuze uqhubeke nokuphila vele uphile noma kanjani. Ukuze uqhubeke nalela ntombazane yami awukwazi ukuphila noma kanjani. Umntwana kaNkulunkulu uzelwe ngembewu engabuni. Yes. Lento ayimukela ayipheli. Umuntu ubaleka nayo ngeke uphile kamnandi la uzobukhona. Umntwana kaNkulunkulu umHebheru wena. Noma ngase bakulomkhumbi awuthungiwe eNtarashishi uthunge eNineve. Amen. Awuthungiwe eNtarashishi uthunge eNineve. My God. Ngiyibona izandla iphakeme. Oh Jesus. Alamakhora basika